Sunday. So, yung mga ganun natin. Okay. Yeah. Lucho, Ave Tura, Lucho, Jesus, Ave Tura, Lucho, Ave Suleria, Ave Tura, Lucho, Jesus, Ave Tura. Ave Suledi, Ave Sula, Locho Jesu, Ave Sula, Ave Suledi, Ave Sula, Locho Jesu, Ave Sula. Ave Sulei, Ave Sulalo, Jesu, Ave Sulalo, sibingelele emndenini, sibingelela nje thina singabafana abadlala zona iginci. Siyama nabafowethu abahlelayo nemicimbi yeginci nabafowethu abasapothayo noma abasisikayo. Ukhona nobhuti abadala, obhuti uMashishisa nobhuti uMaphoba abahlela imicimbi. Sisuka ukwehlukana-ke, abanye basuke entabeni zakoThekwini, abanye koNkandla, abanye komuntu Batuba, abanye basuke eGoli, abanye bakhona kwamaphumulo. Cha, kwalise ukuhamba phambili nami umsebenzi sengijwayele ukuwenza ngoba ngihola insizwa emakhaya la kuhlangene khona abantu-ke ngiyangiqhume phambili. Sixhumane ngengcinga ukuba sifikela ekhaya nathi sizobhongisana ngokwethuka noma sizobabaza esikuzwile sakubona emafonini sangakholwa ukuthi kwenzekile. Sasixhumana nobhuti abadala ukuthi cha asisondele emndenini sizobhonga emswaneni. Siyazi mhlawumbe nomndeni awazi nawo kwenzakaleni ufana nathi, kepha mhlawumbe ukuhlangana kanje ndawonye kuyohamba usibekele ikhambi lokuthi kwenzakalani noma kwenzakaleni. Kepha nje ukugoqa silapha njengabafana baseyiginqini abasebenza ngomculo lo kaMaskandi. Sihamba nabafowethu abadala abahlelayo imicimbi nabafowethu abasapothayo uma kunemicimbi khona. Kodwa-ke cabanga ukuthi bakhona futhi abadala esingakwazi ukudlulisela kubona bebingelele ekhaya. Ubhuti uMashishisa naMaphoba. Akukho umuntu angabe siyakusho, kepha sithe asingasali uma ngabe abafowethu abancane belila ngokumazi umfana ukuthi ubekathanda kangakanani abaculi bakaMaskandi, ngokumazi ukuthi ubelekelela kangakanani nabafana abaculi uMaskandi njengoba esho nje usaliwa. Nangendlela lento yenzeka buhlungu ngakhona, akukho ukufa kumnandi noma okuhle, kodwa isihluku esenzeke kuleya nto isithinte kakhulu. Yebo-ke ngoba nina njengomama bethu niyamazi uNkulunkulu, nikhuluma ulimi lokukholwa, nithi intando kaNkulunkulu noma nithi uhlelo lwaNkulunkulu, kodwa uma uthi uyibheka into sengathi noNkulunkulu sesiyamsukela manje. Abantu sebevele benza into ey'nyathisa igazi, umuntu ukufa ekwenze kube ngazuthi ijoke.
njengoba sonke siqale sangakholwa ukuthi kuyiqiniso ukuthi ngabe usiqiniseka kasekho ngempela bese ukuhamba kwakhe abantu sebaphenduka ukufa bakwenza ama-content bakwenza umdlalo. Yebo-ke uma kuyintando kaNkulunkulu siye sithi intando kaNkulunkulu ibuhlungu kodwa lokhu kunanokweyisa phakathi umuntu engayibuka le nto ukuthi eyibuke njengokuthi kudelelekele umndeni kodwa idelela ngisho yena uJehova uqobo ukubulala umuntu ekhuluma nabantu phakathi kwabantu nje ungakuhloniphi ukuphila komuntu. Ebuhlungu leyanto asiphephezeli udlame kodwa isho ukuthi ngempela ekuhambeni kwesikhathi kumele sikuvume ukuthi sekubhubha kwezwe uma abantu sebezokho. Kepha la ekhaya sizothi dudu ndeni abehlangana ungehliyo nazi nje ukuthi anilimele nodwa silimele sonke kwangempela. Ngeke sidele konke sinqamula ubusuku sizofika eThekwini sishiye imisebenzi yonke besingayenza uma ukuthi besingenakho ukuthi sizoveza ubuhlungu bethu emndenini. Sithi bomama bethu phephisani. uNkulunkulu ke bathi esikhathi selehlule kumame wakhe esiswini wayazi ukufika lolu suku ukuthi namhlanje kube kukhona thina la endlini sizothi phephisani. Siyamxolisela imenzo ukubi ngoba akazi le nto abenza ukuthi yini amanyala afana nalawa ya. Siyafisa ukusho amazwi angatholi indawo enhliziyweni zenu nithobeke ngawo. Kepha asiwazi amazwi okuyiwona angafike ethola indawo ngoba konke sithi ngokwamdali sicela ukubuyisela kuyena uboyene okhuluma nenhliziyo zenu ikwazi ukuqina idolo nesibindi. Phephisani. Sibingelele mndeni ngasebathenjini. Ngaqhizile lo mfana zinkandla. Ngithi angithi dudu umndeni ngasebathenjini. Kuningi ke ngakhuluma nami ngalensizwa esazana nayo TikTok. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngake yathi yazigqizile izwi lakho limnandi kakhulu kuningi osengakwenza ngaleli izwi lakho la emculweni. Yathi kuningi kakhulu okusafanele ukwenze unosukwenzile ngaleli izwi lakho. Manje lawo mazwi emva kokuba kwenzeke lento eyenzeka abe sebuya kimi. Ngithi cha ngithi dudu ngane zakwethu ngiqina isibindi akekho umuntu ofanele ukufa ubuhlungu kakhulu okwenzekile. Ngibonge. uJesu uyaphila ngiyokwesaba nina ithunaseli qotshiwe uJesu uyaphila ithunaseli qotshiwe uJesu uyaphila uJesu uyaphila ngiyokwesaba nina uJesu uyaphila ngiyokwesaba nina ithunaseli qotshiwe uJesu uyaphila ithunaseli qotshiwe
uJesu wamuya phila uJesu wamuya phila ngiyowesaba ntoni na uJesu wamuya phila ngiyowesaba ntoni na ithuna seliqhotshiwe uJesu wamuya phila. Cha sicela silungise la esocial la khona umfowethu besimazi njengosiqiniseko ngelazi asazi noma la ekhasi wazulu noma sibathenjini ngasingagcini silokho sibiza abathengi kanti sibona bezitha Ngicela ukubingelela. Ngimncane ngingakho ngoba ubudwethu omdala lo. La ekhaya eKwaZulu. Ngicabanga ukuthi ngizwe ngathi siphume emakhaya sonke ngicabanga siyaqonda senzakale. Asibonge ungena kwemphakathi ngikhombisa ukuthi umshana usiqiniseke kumina ngoba ngithi umdala. Ngoba ngithi kungakhulunyene ngakwazi ukukhuluma. Usiqiniseke ushona. Usiqiniseke bese malungiselelo okubuya ezongcwa umalumkazi wakhe. Usemanzini amnyama uhambe unkosikazi wakhe bencwatshwa ngesonto. Futhi ilale ezambili. Intombulomuzi. Kade sifihla ngesonto. Njengoba leli sonto futhi izophinda sifihla usiqiniseke. Sibonge nje kakhulu senifikile nakhombisa ukuthi ubuntu nosiqiniseke ingane yethu bokuwumuntu. Kuningi besabheka usiqiniseko. Mhlambe besabheke okukhulu kakhulu kuyena ngoba ube umuntu owethanda izinto ezinhle. Futhi ebeshe ethi ngizonimangaza ukuhamba kwesikhathi. Noma mhlambe besiyibona ke uShini Manqele wathi kulezi zinto enisebenza kuzona siyesibone nathi sithuke size sithuke ngenganile. Noma singekho besingekho nkamkami kulento ebekuyona kodwa mhlambe ke sithuke thina silunguzile. Bukubona ukuthi ingane yethu ngendlela okukhulunywa ngayo singasilima kodwa uphike ukuthi hayi mhlambe izinto zakhona lezi thina singayiqondi. Bese ngichaza ukuthi ehambile silimale kakhulu. Usisi wethu ngicabanga ukuthi usiqiniseko bebebani kuma wakhe. Siqiniseko yena yedwa mfana. Sithi ngoba ehambile silimele nje kakhulu ngoba sike sasho ukuthi nokungena kwenu kusenza siqine idolo ngoba siqale manje kunako usiqiniseko ukuthi lento yakhe benza ubeyithanda kakhulu futhi usithusile masehambile sabona abantu ngendlela abenza ngayo nabasingatha ngayo mhlawumbe ngazi nibone ngixobe emagcina la ekhaya kodwa besingayitsheli nizoxoba sokuyisimo esikanje. Usiqiniseko mhlawumbe egcina ukhuluma noma wakhe bokuthi uDaisy uma wakhe bemthethi bekunende impahla befuna ukuyithenga kodwa usiqiniseko uma ungayithengi izane surprise enkulu. Thema songena lolu cingo ibuyile lo ntombi wakho uthi shuthi surprise lebi ikhuluma usiqiniseko iyona le yokuthi uzobuye sebuye ngomqondo. Usiqiniseko beseneminyaka emincane bela beyaqala u27 years. Ochaza ukuthi ngoba ngithi ingane nje besiyibheke kakhulu besiyitshela nje kuzohamba nathi sigcine siluko. Ukusiphathe kabi kakhulu ke uhambe mhlambe sithi sobona nabazukulu futhi senako lizobathi mhlambe sizobathola. Njoba ngisho ukuthi uhambe kukhona ola usele nodade ababathathu abawuthunje bayafunda basesikoleni. Usiqiniseke bekufanele baprovide ngemali yokuhamba ukuze beyazi ukuya ezikoleni bahamba ngomalume futhi abakhokha mhlawumbe lesikoleni idlulele phezulu eduze kweclinic kukhokho 600 rand lapho. Shuthu usiqiniseko ngoba ehambile nje kuphela nenyanga sisayibuza ukuthi omalume sizokhokha kanjani ngoba uyena ibreadwinner bisisiza nawo dadewethu lapho noma nimbone lapho. Futhi nje ukuhamba kwakhe kusilimaze kakhulu kodwa ke umenze obubi mhlawumbe nambona sifika uNazaretha lapho sesoyekela ingalo umthetho indlala indima futhi noNkulunkulu manje simthandaza ngempela
ngicabanga ukuthi naye lapho uyabona ukuthi la into ayenzile izwisa ubuhlungu kangakanani somndeni. Mhlambe nje ngalowo magama ngizocela ukuthi ngine ngekona. Ngamanga lekhaya ukuthi umuntu mayisuke ephila emhlabeni wena uhamba ngelisayide elifuna wena. Uma ngabenza okubi, uma ngabenza okuhle, mhla ekwenzela okubi ungakufihli futhi ungamvimbela indlela. Usho ukuthi cha mina umfowethu wakwangikhuba wenza ukuthi kodwa kumuntu uma engasekho usuke usumehlule uyayimxolela. Nathi njengoba sila ingoba kaze senze lokubi. Ngiyofisa noma ukhona obenza lokubi nifike nibamukele ngabo. Umuntu akufanele avinjele indlela yakhe uma engasekho. Asazi ngale kwethuna kwenzakalani. Kodwa incwadi ithi umuntu asikusho okade kwenza ukuze indlela yakhe ikhanye ehlangane namathonga ehlangane noyise omkhulu. Nathi ke njengoba sila ekhaya mhlanje asinakho okuyisici esiphethe ngaye. Kepha futhi makukhona okuyisici abakuphethe ngaye ningabavimbi umndeni ukuze avuleleke indlela yakhe. Ngiyathi mina umuntu mayisehambile wena uphilayo usukusumehlule. Zimbili indlela yanje umuntu mangeyona manga uba yiqiniso. Mangeyena umfana uba intombazana. Thina ke njengoba sila siyabafana begengi nabahleli nabafutha abasesekayo. Size ngokwesayide elihle ebesilibona umfowethu sathi asizobhonga iswaneni nomndeni. Akukho nathi sikuphethe ukukhula kwesikushintsha ukufa siyakwazi bomama nisizalwa yini. Kukhona yonke imizi kukhona okumhlaba. Aqala ekhaya ngeke sithi yibhadi ngoba ukufa kufana nomakoti kodwa yonke imizi. Silapha nje namhlanje mhlawumbe kusasa sobe siwomunye umuzi womunye wethu esinayo la. Mhlawumbe sobe singomunye wethu esinayo la. Ngeke ukufa sikubize ngebhadi ngoba kudaliwe futhi sonke emhlabeni sinamasabatha noma sinama weekend ethu esibekelwe wona esiyobekwa ngawo. Siyacela ukuthi umndeni uphole welapheke kubhlungu khamba kumuntu ikakhulukazi ongagulanga. Kuyaye kube ngcunywana uma ubona umuntu egula ubambuyeke nimbeke elangeni nimbeke ethunzini nize nibone ukuthi awu inkosi noma singamthatha ngoba sesizame ngakho konke. Ukuhamba nje ngomuntu engagulanga kuzwela kakhulu. Njengoba ke silapha asilethile kahle amakhandlela. Silethe izinkosi ukuthi duduzekani pholani liqonde bazali ukuthi ukufa kuumakoti ogoyela yonke imizi ekhona emhlabeni. Akungoba kuyibhadi leni. Ngoba uma singakwabheka bezayo ngeke sifice kuumncwabo wasiqiniseko kuphela. Sizofica imindeni engaphezulu kwesihlanu engcwabayo. Ngeke sithi ibhadi into eyenzeka mihla namalanga. Masivula umsakazo ukhozi sizofica inhlelo zemncwabo ufihla abantu abangaphezulu kweshumi nangaphezulu kwamashumi amathathu. Usi weekend noma isabatha nesabatha. Sithi lethuthuzekani ingane zawethu. Silapha njengoba nathi besingakholwa konke besikubona sesaba nezinkundla ke lapha ezidlala khona nangezinto ongadlalwa ngazi sikhuluma noma ngabe yini. Nathi sithe masikubona sathi ngaya mangqobo. Kuyadlalwa abantu sebedlala noma ngani. Lezi inkundla futhi abanye abantu seziyabaholela ngelinye ilanga ningethu ukubona ingane ihamba buze. Kulezi inkundla ziholela khona lokho ukuthi sehamba buze. Makuyibalo lapho zona zigaya imali ezingane ezifundileko ukuthi nasazi. So lezi inkundla makhona into evelayo nathi siyazi awukungamangcobo nje walezi inkundla. Sesibona ke nomndeni sibona ngenela namaphoyisa sesithi hayi futhi uyiqiniso lokho esikuzwayo. Ingakho ke sisicine sifika lapha. Bayeza futhi abanyoza kwethu abanye kuzolawula amatoho ukuthi asibekaphi ngoba sidohoza lonto yegame iyenzeka singabikho la sifisa ukuba khona. Nathi mangabe ithuba lesivumela sobe sikhona futhi nangosuku lokubeka umfowethu. Nabanye futhi ozakwethu baseza esinabo ngaphe. Igama lesishiya sicela liduduzeke ukufa kwadalwa akekho la emhlabeni ongeke ahambe ngokufa. Uthi ngeke ngasho ngathi usiqiniseke somndeni naye besimkhavile ukuthi ekwazi ukungcwabeka kuphela
besikwazi ungamngane ejula ngelihle bangamthembi kodwa kuthe mase kufanele sibuyele la kusiqiniseke sabona kunzima cha siyabona South Africa yonke iyazama yapha nathi asilala demidi yoganagana masilungisa izinto sibhizi ngoba so fanele usiqiniseke usimuse kubantu baningazi bakhe futhi inkonzo umlindelo uzoba la ekhaya njengenjwayelo uzofika ekhaya njengoba kunamhlanje nje mhlawumbe mfowethu lo ke phone lo suka naye ngale eGoli ubeza ngala eMandeni uze KZN namhlanje lapha befone sebengala sebekhona ngala kuzothi ke ngomgqibelo simlandeze ngala ekhaya senze isiko lelo fanele silenze masukuba ukuthi nenkonzo umlindelo sibambele la ekhaya masukuthi ngo9 uzonyukela la esikoleni ngoba sibona ngathi umthamo sesimusa kubantu bakhe ngoba nje abantu bakhe maye sikwenzisa komvelazi sizomnyusela la esikoleni eMpungeni la esobamba khona inkonzo yakhe sizoyibambela khona la esikoleni eMpungeni mhlawumbe sokuloku siwakhipha ama direction ukuthi kambe kanjani lokho ngathi mhlawumbe kuzoba njalo kodwa nje sibonge kakhulu ukusupport ngoba ngisho ukuthi bekulula thina ncabe ngale into langelihle kodwa chema sofanele sinqobe isiqiniseke sabona ngathi sinqobe uhulumeni la futhi nje ngendlela nje ukunyakaza ngayo uyabona nje budideka ikhanda ukuthonga sisabaza sisalayo into ecishe ifana naleyo ukufika kwenje ngifika nje ngasho ngizosiqinisa idolo siyabonga kakhulu siyabonga wena siphela sinaleya yena uthi hayi sehamba indlela okunjani manje sihamba indlela ukuthi siphinde futhi sizolekelelwa ukhumana ngicabanga ukuthi ukhumana lokhu siqalile lento iyenzeka ehlala nosiqiniseke ikhulu iqhaza selidlalile futhi mhlawumbe ngisho osukwini sikhuluma ngisho namanje mangisuka la nje ngiyazi ukuthi sikhonto eseyishilo yena umuntu mhlawumbe naye osinikeza nje umhlahlandlela naye ke wayingekho ngoba lento ngathi usiqiniseke yamfica endlini wakhuma lo wayengekho kodwa wafonela sesemsebenzini wasuka emsebenzini ephuthuma khona bese fona umakhelwane ukuthi uzwa uqhuma isibhamu ngani asingathi nje ayikho lento sizolinda namaphoyisa enze uphenyo lawo mhlambe wona ositshela mhlambe nakhona sokubanjwe abenzi bobubi mhlambe lelo case sol attend khona mhlambe sinathi kuyila sithola kwenzakalana akukho nje nathi sikuphele sizwa nje nathi ukuthi kwenze ukuthi sasezilo ngoba ngisho ukuthi kwenzeke lento avele sisemanzi namnyama ngoba ngisho ukuthi uma wena sosele umdala lapha wayehleli emakhandleleni washintsha amakhandlela azohlangana ngesonto phokho ukuthi behambe bonke ngobe umndeni nje basuke bonke la ngicabanga wayesele nami kuphela udadewethu la emakhandleleni beyongcwaba futhi ngoba wakhe la phezulu umfowethu kwaphokho ubongcwaba phezulu akukho ezingathi sikuphethe salindele umfowethu lo naye wajika endleleni wayibuye ezongcwaba wajika endleleni sokuloku bahlukana phakathi bagcina besanga ngale ela ezofika manje ke kuyila sixoxa sizwe no mhlawumbe lo kodwa nathi nje sisaba asakazi asakazi malumwazi walenyana senze isiqiniseko ukuthi naye lapha khona engabe nesililo seyingane zakwabo ukuthi ayiyana esikoleni ngendlela yokufanele ziye ngayo ngoba nabo malume kunomehluko eyiwani ekuthinini ngaba ihlobo ngaba umzalo ngaba umalume kodwa imoto iyawufuna upetrol so naye esimsole kodwa nje egameni lokuthi sekuze kwafika endlebeni zethu sila ake sisakushiya lokho kukhulu Lungo se name je la.
Phambili mfethu. Yeah.